ushembe kakhulu ukukhohlisa ushembe ukhuluma into eyokwenzeka noma eyenzekayo kwenzeka-ke kwachitheka igazi isikhathi esiningi uhlukana uNazaretha la eliphakamela izansi kwathi sesila umkhulu inyanga yezulu yathi njengoba sekuhlele yona la isophile ichitha igazi Sofia la akaze chitheke igazi ngoba umkhulu inyanga yezulu walishintsha ibhathi kwathi igazi uba washintsha ibhathi wayimela wathi igazi uthi ngesinye isikhathi uthi sengubasile lo mlilo sengiwokele lo mlilo yewe ngibona ukuthi usho ubani namanje usasha lo mlilo uphambi kwami awucishwa umuntu abazama ukucisha bawubasela kakhulu yewe nami ngikho lapha kwenu ngisasho namanje ngithi cha umkhulu wathi usewokele lo mlilo uyobona nami ngithi nisebancane kusezaba inkulu ngaphezulu Nkosi ngibusise Nkosi ngibusise ngizwile Kaita iko sama Nazareta asante Yesu zame. Namsha Nkosi ngiyabonga
lo na emakadini sithi siZulu injalo iphuma edunjini nabo shawu 1 mhlale phansi ngo-1980 July was befika ngo-79 July 1 sabele ehlathini labhushwa ihlathi baba inyanga yezulu wakhe ithempele waliqeda wakhamaka wakhe isigodlisa ngaphakathi kunyaka olandelayo wabe seqamba igwaqo la isithupha khona uzothatha emibili kuphela umgwaqo lo osemva kwami la ngena khona eHlansuthi wawuqamba wathi JG Road kwathi umgwaqo lo osemva kwepulpit wathi AK Road ubaba uNyazi bephuma la ngaphakathi uphuma enhlalo yemigwaqo emibili yoyise yaqashwa ngoyise mkhulu uAK noJG njobe ngenethembeleni Nkosini ngizwile Baba Nkosi yezulu nomhlaba umfundisi umbhele lo oqhamuka endaweni yakho ethempelini lakho elizomuhle amen ngiyakhetha inkosi yasebuhleni bamana lethu uNyazi Nkosi yethu Semarata sekhawe lamakhawe inyanga yezulu isimangaliso sezimanga owagela izimanga zabonwa ngamehlo wekwabhala umlabalaba lapha kwakhona esitezi sakhe la kwakuthi njalo ngo-12 kuthandazwa la senzo inkonzo ka-12 njalo la esengasaphumi aphumi ngoba sesibusisa phezulu esitezi kodwa ngifuna ukudlula khona kokuqala sengigabadela ngeqa uyakwenza izimanga la kufika amabutho ehamba nenkosi yawo edonsa inkomo esimangaliso esimangaliso inkomo ngangiyibona inkomo enkulu kangaka esihlanya ngalolo hlobo olunjaya yayiboshwe ezimpondweni lenkomo iboshwe amanqina ngaphambili nangemuva kukhona abayidonsa ngaphambili ngempondo la empondweni khona abayibambe enyaweni ngaphambili kukhona ngemuva abayidonsele emuva ngoba ikhulume yindi ihambe emoyeni iyohlaba lapha kulaba baba ihamba phezulu into engayibona yenzeka la kwakhona isihlahla la sasinembali eziphepho okwakusona kuthandaza kusona uthandaza isikake lesihlahla sibe phakathi kwethu isitezi sila
ezinda ezitaleta fuleni la abantu benikela yathi mayiza le nkomo basuka bonke abantu baqebuka bebona ukuphakama kwayo ngoba inkulu izala naba bekubeka abika inkosi la nenduna zayo kuyena kwesethi hayi la inkomo yonyathela ubaba babaleka abantu iza ngqo etafuleni yebehlulile bonke labantu abayibuthe sengiza phezulu iza kuyena etafuleni ibona izogibela noma kanjani kuyena langavala amehlo kade unasi isimongzo kwesimangaliso yade seseduze ukuthi sike etafuleni wavula phezulu kancane wabeka kanje eyashaka phansi kodwa angesela phansi kwangathi kuwa ibhanoyi kade kwanyakaza umhlaba yalale yathula yanaba engekhi yalale yathula wasithola thukula nabantu banikeliswa sithulela kwangayinaka basathe baqeda babeka nabantu bezobeka ngenkosi yakhuluma yakhe ngibuka le nkomo mina ngisenzela into ekhulunywa kuthiwa lo ngibuke le nkomo ukuthi kuzokwenzeka kanjani yalale yathula inkomo sebebayivusa inkomo ukuthi iyobeka esibayeni ngale ayisavuka inkomo ilokilele nje ilele njengenkomo esithele tamalale ikhanda phansi ishoba lithulile lithi hayi ifile le nkomo wayisithathe eside bathi bayinqunqumi beqhoboza ishoba ukuthi izovuka yathulela nje inkomo inyanga zithulile nje wathi isikhathi eside yavuka bayidonsa seyithambe seyubhanani inkomo seyibhungane iyophumula beyidonsa eyophuma eyofaka esibayeni la ngambona ushambelo ophambi kwethu uNkulunkulu akekho umuntu okaba namandla kanje uyena ubaba mkhulu lo phambi kwethu ilona ilanga leli yona inyanga yezulu ungaphazama umubona kusuka ukuthi hamba wekuthi kuyamenyeza ukunikela usuthu kwenu uhamba kamuthi uze kumuntu la owenzela umuntu usenzela wena nobaba mkhulu bakho uzobona into ziphambana nawe uthi wena nebhathi kanti wena ozakhela inkinga wasunkosikazi wasemasanini oshadele kaMsana umsana sisebenza ngale msebenzi kaNkulunkulu umshumela umsana ngiyamazi ke ukuthi hey ekhaya ngibelethile ingane lengane akukudla akukho ekhaya silala nje uyalandwa kakhulu la nomuzi kunzima manje wacela ubhubhudlo ukucela ukuthi ucela ushukela kamakhelwane omndenini wakhe hayi bale bemnikeza umbhubhudlo njalo aqobalise nophuthu akhe njalo ekuseni ancelise ngane njalo ekuseni elokenze nje elekecela ushukela kamakhelwane lomkhelwane wakhe uboya emasanini watele suka bathi Stephen lokosikazi hlupha njalo lezonane nani anothula ubuyisi bagaya amabhodlela bagaba amabhodlela wafaka kushukela bamlini wathumela ingane ngibani ngicela ushukela lapha nomnane afika bamnikeza ngenkomishi nangoshelo wabuya nawo othatha ukuthela la embubhudweni wagoqoza wawuthatha ishakalazi oqala weva ukuthi bakho nje sihlabayo limeni wakhe hayibo amabhodlela adolisisa ngokwenye wonke bathawe babo ngizokwenzeka ayaqala amudla ingane yakhala ifuna ukuncela ngala uyabhonqa ngala amluma amabhodlela ayalunywa ngala ayambhonqa wafika ngiyo bathi umfundisi ngicela ungisize awuhambe uyongibika enkosini ngiyafa yini ngidla kanje kwenza kanje inkosi amangazi ngoba ekunzima laba abantu banolaka kabi bebekuduza kwaba awumatholi nomkanjani baba kodwa wozana uNkulunkulu mevuma uzongena ngeza mangiza kwathi nje bekanje wathi nani wavula goqo uyinani bathayi baba wadla amabhodlela wakhuluma baba ngakadla amabhodlela kanje wathi namafutha naka abadala amakhosi nagayisa amafutha wahamba thatha ithenga ibhodlela elikhulu walibuyisisa wathi uphuza amanzi ukhothela amafutha ugoqoza amanzi afashudumela ufake la mafutha kakhulu ubona wagoqoza uwaphuza amanzi labusisile
izophuma inkosi kubusise wahamba lo mama wafika wenze njalo awushembu uNkulunkulu inyanga yezulu yagilisa mangazibona ngamehlo waphuza khipha isithu aphuma ngemva wonke ngambona kulo ngomuntu okhona uhamba ukhona wazala inqwaba yengane ngemva kwalo lo ngane ecelele ekhezi engezala amantombazana wodwa kucela umfana lo mfana lo sezofa emncelisi uNkulunkulu wamphilisa unyazi lezo ungayiboni inyanga yezulu ayiphambi mangayiboni ngeke uphinde uyibone uma usenza wonke lamazikzethu wenzayo wenze lamazikzethu kodwa kusasa azokwenza kuwena yobe sohluphe ngani njengane zakho ufuna uzoqelithela sohlupha la kanti wenze imanga endangeni ungafoli ukutshela ushembelo isimangaliso uthi umnyobaba ngoJuly uthi waphuma naye thina mntasingekho la sibona izimanga la azange siye phakama sizibonile la izimanga izimanga izigemegeme la uthi lo baba le nkosi ethe sithandana niyazi nithi niyayazi naniyazi le nkosi thina saphuma nobaba mkhulu wakhe ekuphakameni ezoqala eMbeka sabuye eMbeka seza la uphusha kwenziwa yonke into uthi sambona thina uthi kwakwalo umuntu uthi nabona lento eyenziwa unyazi lapha wenza into eyenziwa baba mkhulu wakhe kwakho lesitezi la sakhiwa lesitezi sakho lesitezi usaphatha kuthi wangena phakathi sokanyoma kamela uthi wamemeza makamela wade kamela likabani wade kamela likabani wade kamela kushinyanga yezulu yawakhomba yade kamela likabani yade kamela likabani yade kamela likabani yasethi leli liyoba elikasibanibani yokumesehola amabaya mesehola ibandla yodala emnemeza ngegama lakhe etimemeza unyazi ngegama lakhe lokuzala wathi uyena lo odala la kule kamela kodwa namhlanje ngikhombe emva ngikhomba phambili sengiqalile mase ngikhomba abantu hayi nasi isicelo sifanele isicelo sifanele ngiyabulala ingane zenyanga yezulu ngikadinga ngenyanga zezizincane ayaziwa leyo nto nikhomba uNkulunkulu usithombela yena ozwakala esitadweni akakhonjwa abantu manikhomba ngale mino yenu ngiyamkalekisa ukuthi abhubhe nambhubhisa uNkulunkulu yena okhombeke ezulwini ngoba usitesi naye uyena waziyo ozolandela yena mase kushaya ukuthi ushintshe ibhasi ngasosikhathi oshintsha ngase ibhasi kodwa ubaba mkhulu akazangasho ukuthi uyoshintsha ibhasi wathi ubaba mkhulu le nkosi yesihlanu ngiyabona ngayo masukutshela yona nabona ngesilo izilo zonke zomhlaba isasakhetha inkosi masakukhona yona uthi makwakhetha isilo izenazi ukuthi yona inkosi leyo okuyiyona ubaba mkhulu yesihlanu uma isasakhetha inkosi isilo saphamsisandla sangena emanzini uthi ulandelayo iyasuka impi yomhlaba eyokakazesana iminyaka yamabhanoni wathi mina zethu ayiba u7 kumuntu ngomuntu wasuka impi yomhlaba yokakazesana iminyaka uthi kwaphela ukudedwa kwaphela izulu kwaphela yonke into umuntu yosebonisa esilafuna ukuthi baba ngisanisele ngoba ngeke into ezodliwa kodwa uthi baba mkhulu uyawathi ngokwaloko okwesithathu okuyokwenza kube sekuqhamuka umlilo olwandle oyobe sozoshisa lesigume kwezitele ngoba wonke umuntu onengasakwazi ukugqoka umuntu ukubaleka kuphela kodwa laba abanyamathelekena ngeqiniso uthi bayohlala nabo ngeke beze babhubhe uthi uyothi baseqhamuka umlilo uyothi abathatha ngefu asukume nabahambe nabo abobeka la ngakafiki khona umlilo uthi kuyawushaya uwafu usho uwafu indawo ngendawo ngeke ushekanyekana uthi abathatha babeka la ngakabantu bengabukhona umlilo uhambe emoyeni abanamathele onyazini kodwa bahlulekile kunamathele basala phansi bavuduka abekwashawa iy'ntambo abanye boshisile umlilo wangafuni ukunamathele eqinisweni ukuthi angihlale eqinisweni amakhombe emva kukhombe ngani fangamaaisi ubheka onyazini nkosi yokusize engozweni
bese twese China inkosi Siyezulu nomhlaba siyabonga Jehova oyingcwele umfundisi umchunu engqondo siyabonga Thixo owuthixo ukuthola leli thuba elingaka nami njengomuntu owayekhona ngayibona inyanga yezulu ngayibona inyanga yezulu isuka ephakameni iyofika emaqadini eMbeka ngake ngasina lapha ezantsi eMbeka ngayibona inyanga yezulu isiza la izoqala lo muzi izosakhela lo muzi oyingcwele ngithi nama ngibabaze engakubona ngikhumbula ngelinye ilanga njengoba insimbi lezishawa lapha imfijoli kwakukhona khona la eThempelini khona belungu ababela ngoba inkosi inyanga yezulu yayithanda into ezinhle njengoba yazi yathi nezinsizwa igqoka amashethi amhlophe
namabhuluko amnyama sibe bahle yayithatha into ezinhle angisaboni ukuthi kwakuphi kodwa kwakukhona khona kukhona abelungu ababefike ne-keyboard bayakhumbula abadala babekhona yayimile phambi kwethu ibhidisa sihluthule ngendlela esihluthula ngayo masitabelela kwakuhlatshelela uNkosi yethu ithi niyapimba ithi masanukupimba namhlanje abafana bayayibhotoza lezi insimbi bayibhotoza impela ngendlela engishoyo ukuthi uyathokoza lapha ekhona ngolinye ilanga ngangikhona entabeni engcwele enhlangakazi endala uNkulunkulu esimkhonzayo sikhonza uNkulunkulu impela uthi namhlanje ngimnika isibusiso hambani niyothenga imoto nonke angisayifuni imoto zosibanibani la kulolu hambo wabeka la manje ngomthetho wathi angisayifuni imoto zama ngempela Nkosi yamakhosi uma sibuka lezi imoto ingaka ezenyanga yezulu kukhona imoto ezinhle la kukhona ezinhle kukhona nezilandele ezinye ezinhle kodwa zonke zomsebenzi kaNkulunkulu ekhunjulwayo namhlanje inyanga yezulu nami ngithi angibabaze ukuthi lapho ikhona ayisikhumbule nathi Gospel Singing Yenyama yami Nkosi yamakhosi iyabonga baba uguqa phambi kwesihlalo esingcwele ngesikhumbuzo sikangalo zinde uNkulunkulu wathi mayikhuluma nabantu aphendule babuke esandleni uNkulunkulu wayochwepheshe angazi Nkosi yamakhosi ukuthi
lo babunono bokukhuluma nokuciko nje nokuyithanda uNkulunkulu angasibuyisela kanjani kukho kule nto eyithandwa inyanga yezulu. Sisahlala lapha ekuphakameni kwakunomkhubana nje ukulahlwa kwezingane zihambe ziyogcwala ediwe lapha zifuna 2 days 3 days singatholakali. Kwase kuthi ngelanga masakuhlangana abantu basebehamba bayakubaba umzalayo bayamaza abantu umgidazi uyahamba ngeyingqashe thutha abantu lapho. Ubaba bengavami nokuyesontweni ngoba wayefaka izikhindi nethutha abantu nangesabatha. Ngiyakhumbula namhla eLando ezogcotshe wamshumayela wafike efaka isikhindi eLando athi inkosi landani kuyafana ufaka izikhindi. Uqasha abantu ke mase befika nabantu lapha ekhaya. Angcobo khona baba beyikhulumelana nendaba yakhe. Mase befika labantu lapha ekhaya bazobika baba silahlekelwa izingane lapha na ziduke nje 2 days 3 days lapha ediwe. Asazi ukuthi zenzani. Ithi inkosi inyanga yezulayo. Nibona lezi ngane igcwala lapha nediwe nje ingilozi yabandiye ekhalayo. Kuthe ngesikhathi kubulawa isizwe samandiya lapha kulwa nabantu abamnyama. Abantu basebedla imizi yamandiya bazobathatha nezimpahla nemibhede nama-odrop amandiya. Ngiyakhumbula kuphuma ngesigijimi sinameza kuthiwa utshele wonke amanazi ekuphakameni angayithengi impahla zamandiya. Ngikhumbula inkosi ikhuluma yazi yathi umuntu ogcina impahla yendiya kuyophela koze kuphele konke. Nizokufa phinselana impahla noma ngabe wathenga isipuni nemfoloko. Kithi nje ngiyakhumbula ukuthi kwakwazi waduka lomfana othi uMangqezi inkosi ikhumbule. Naye ehleze ediwe lapha. Kanti ingilozi yamandiya bayibuyisela lezi impahla kwakhona ukusinda kumaNazaretha ayibonge inkosi. Lo yaNkulunkulu bantu abenkosi ngelanga wabakhuluma la. Uthi bagcotshwa ngiyanicela. Ningathandi ukugcotshwa thandani umsebenzi nokugcotshela. Ithi mawuthanda ukugcotshwa wangawuthanda umsebenzi wokugcotshele lento ekuyo uzophambana naye. Ithi hambani ishumayela wonke umhlaba la nihamba khona nidinanga ushembe mina ngiyoba khona ngizobe ngihamba ngivela. Kade kuphatha abaprofessor ibhalo shembe sidwe ushumayela ishembe sidwe uwodwa. Ngikhumbula ngelanga abantu abenkosi lapha kithi ezweni lakithi emalangeni emqebu. Kwakhona insizwa yakangcolo kwakuthiwa uKhetho isebenza la kaShuwela. Lensizwa afike emsebenzini kwadliwe ikhafitini kanti sebephosa ukuthize lapha ekhafitini. Iyabuyisa ibe emsebenzini siboshwa ngamaketa ngezandla isihlala hla. Bakhona bakubula ngaphakathi ethempelini. Kwase ke uhamba kufuna bonke abantu ke bezolapha ishinqisela lensizwa yazi yasinda. Kanti ushelo wonke lenkosi ukangene kabuhlungu komunye umuzi kanti uzoshumayela. Hayi kwacaca ukuthi lo muntu akasindi nomuntu nenkosikazi kunezingane kumbi lensizwa uKhetho yakangcobo bayazi yale malangeni emqebu. Umfowabo nje besinale esontweni uqinisela uthanda ukuhamba udlule emhlabeni. Kwase kuthi ekuseni ubaba wenza umuntu ememeze egcekeni esontweni angibize. Mina ke nje ekuzalweni kwami manazetha angikaze ngibe nomngane abantu abancane bengizwana nabantu abadala njangazi ngadala kanjani. Futhi bengayihambi nemizi yabantu ngihlala nobaba nomkhulu wami nje. Usethi baba mntanami khona umuntu omemezayo. Mase yaphuma siqala sasibona umuntu. Thebona kwasengena inkosikazi wakuthiwa umabhasikidi yakangcobo. Uma ingena lenkosikazi yayisithi ngisizeni madodana sengiyinhlekisa umhlaba sho magodo uyahamba ingane yami iyahlanya. Ngisho umzimba wenganabona wonke abantu iphambene ngengqondo ngisizani ngizothi ushembe yabasiza abantu. Yayisithi ndoda engizala mfana ngisho umthatha iprofesi. Base ngithatha iprofesi siphuthuma naye. Sapho masibathatha uManazaretha. Uma welandela ngemuva macele gijima sikheleza gijima siyakulo muzi. Ile nkosi ithe uManazaretha mani memezizwe amenziba khona. Sathi masifika nesangweni lomuzi wangizoba khona umuntu kulomuzi. Sase sithi sathi inkosi esinakade simphambi bakho. Yayisitenda mina zahlala siphatha amanzi ke. Phatha isigubhu ngikhamanzi yesithi azuke zomuzi. Bekusekhona into enjalo abantu bavele bangenise bejahe esikhathi bebuka amate ungene uzungeza umuzi uManazaretha. Uchelwe ngamanzi umuzi ngaphambi angene kuthandazwe.
Sasa singena. Masingena lapha kugcwele insizwa ziyaphumula undi. Kukade uhlanyana liboshwe lensikeni lapha phezulu. Alulwi. Lo muntu lapha ezandleni usayopha ngishigazi. Ngikhuluma indaba enye ngayizwe kodwa wenkosi. Base ngiphume umthandazo wami nje swayimi. Sontweni. Asanayo ngisho isikhathi sini. Ngase ngufunda umthandazo hlezi lapha le ndoda. Ubaba sangibona enzeni into wena ekhanda ukuqhaqhaza ubaba noma bayamazi abaye. Njoba ngifunda lo mthandazo ungenyawo yena. Enhlizweni yami ngithi usho ugada ukubala yena ukuthi mali uphunyuka lohlanya bale mina ngofishana ngihlabelela. Wema Nazareth. Wathi mawuphela lo mthandazo. Yayisivela isuka le ndoda yayisivela ima phambi kwayo. Yayisithi madoda mqaqeni lo muntu asikwazi ukuthi senze umthandazo ukuthi umuntu ebukhuleke kanje. Bathi abantu yena sibabani uyahlanya ekhanda lakho. Ungaqaka umuntu ehlanya uzoshala umuntu asibulale lo muntu. Ngathi baba mqaqeni mina ngikhonza uNkulunkulu wangempela inkosi yangayise bantwana benkosi. Ungalezinde bantwana benkosi. Zathi insizwa uyabona ke sizophuma thina simela phana masemqaka sophuma kwazi niyabona ke emakhaya amawindi bekwakhiwa ithebe nje kuvala amawindi lapha. Zangi sayiphethe indungu ngapha nangapha kwase kusale insizwe ezazizinto zakwabo ngaphakathi bazideli phela ingane yakwabo. Zase zimqaka zathi asimlalele lo muntu. Wayeseqaba khehle ngehlamakade ngayisezandleni naye senyaweni. Athi mayeqeqa le maketanga yehla lensizwe yathi ngci. Yahoqa. Yayisisho lensizwe engizalayo. Yathi baba wethu usezulwini. Izinto ezayikhuluma kuyo baphuma babalekela kwasala mina nowabo ngizala lapha endlini. Kwathi baba ngithe hlabelela wena. Ngasho ngathi umoya wakho mawuse Nkosi. Baphile abantu bakho. Umoya wakho uphethe amanzi uyahlabelela unesibindi ngase ngizwa kuqhuma umqadi wathi neyazi umqadi emakhaya uthe uma uqhuma lo mqadi ngezwe into eyodwa wathi nje ushembu ngangibulali kusho lo muntu wathi ungqi phansi walala nje flat bamthinta abantu ngasephefumula wathi ufile lo muntu sasonta baba bamthela ngamanzi wenza konke wathi baba hayi usephile lo muntu miyekeni manje. Uma lo muntu esephaphama ngesikade nje akunakiwe lento kusangani kwenziwayo weseguqa phansi ngamadolo lo muntu wathi umkhulu ngiyabonga ungidaphela usumdala kangaka wazosusa lento ehlezi kimi kwase kuza unini amabhasiketi wathi mntana ngibonani wathi ngibona nangu baba semdala faka lo mhlophe lesigqoko semnyama nikhona emadala benkosi. Ubaba wami wasethatha isihlabelelo wasethi awukhombe ngumuphi lo muntu ombonana wasekhomba inkosi ungalezinde abantwana benkosi. Sathi siphuma kulo muzwa kaNgcobo sasiphelezela uhlanya lazi najike ediphini ekhaya uma usekhaya nje kukhona idiphu ngaphesheya wasinda lo muntu waphila ngegama lika Sheba abantwana benkosi. Nkosi yamakhosi siyacela baba leli bandla lingabi inhlekisa Nkosi ngesikhathi sethu. Le Nkosi yayithanda izinto ezinhle.
ifundisa yenza izinto ezinhle. Ngiye ngibuke namhlanje ithi lenkosi maNazaretha, ngifuna ngisho umuntu ma efuna ngomlando leli bandla uthole ugijime endaweni umuhle. Yayizithi ifiso ngabe sekhona ngisho izikole zamaNazaretha izingane ezikhuliswe ngobuNazaretha. Ithi ngisho emafemini fanele ngabe namhlanje makubhala kuthiwa liyandawo ifanele ungena amaNazaretha. Namhlanje usuzobona nje isayini yamaSulumane ukuba kuthiwa ihalal ukuthi awucishe la usungangena, kodwa ayikho into kunasayenzi lento yayifiswa nyanga yezulu. Shembo wayethanda izinto abantwana benkosi lo. Engathi uNkulunkulu angasenza nomsebenzi wakhe ungabi inhleke ngesikhathi sethu. Kasithandane nje amaNazaretha, sibambane sibe munye ukuze ivanga likaShembe libe lihle. Ngoba omncane uzomdinga omdala, nomdala uzomdinga omncane. Musa ukumqedza isikhathi singakashayi ngoba nizodingana. Nkosi ayibusele ngizuleke. Amen. Ngayikhetha inkosi yasebuhleni uNyazi. Isibongo sami ngokwaShofu. Ukudabuka emangangeni. Ngiyabonga bamadondo uNekipa yini. uNkulunkulu esihlangene ngaye. Hlangene ngenkinga. Yayithi indoda engizalayo uMhlwazimamba wasezulwini. Ithi ngiyanizwa bafana kaningizwa ukuthi ngithini. uMhlwazimamba lo wasezulwini. Nikhona ngemlandweni. Akekho umuntu owashaya uMhlwazimamba. uMhlwazimamba ushaye noma kwawazi kangana. Yangayizwe ibigijima la ethempelini. Ichuze lichu. Isho njalo baba uMhlwazimamba. Ngenye imini lapha ekhaya kababa umfowethu omlamayo waganwa. Waganwa intombi yeLoma eyiNazaretha. Ningakwenzi lokho ngizokhuluma. Anoganwa intombi zamaNazaretha manje ngamaNazaretha. Amen. Kwalotsholwa kwakuhle kwaphelela. Wasefika umakoti eletha ingqiba masonto. Ekhaya yangena ngeSabatha ebusuku. Ikhona indoda engizalana nomama khona baphila nathi sikhona ngesonto. Babuqazana ngengoma ngabantu endlini kwaze kwasa. Ngoba ngakithi kwaziwa ingoma ngayike ngiyazwa ngakithi. Kwathi makusa abadliwa-ke kwaphishizwa-ke kwenziwa wonke lezi zinto ey'phishizwayo. Baqala phansi ingoma abantu. Engabe bayahamba baqala la bebeqale khona. Kwakhona bafika ekuseni bathi hayi sizwile ukuthi nihlangene nathi sesifikile. Kwahlukana nje kukuhle kudelile. Nomakoti uMazuma wagoduka waya kubo. Lapha ngasenqobane esikoleni. Walala umakoti kukuhle wavuka ngakusasa umakoti. Wathi uyahamba egcekeni umakoti omfowethu babesha bakubo. Washaya phansi wathula ngedu. Wangaquleka wafa nya. Kade lethi ingqiba masonto lenginyongo yakithi. Babamba benza lokho abakwenza kwanendoda ke lapha ngasekhaya eyakwazi ukwenza izaba ehlobene nawo lengane yazenza izaba bayibhebisa bayikhothisa awuqaqe kulo bayishushukela emakhaleni. Kwaqaka ukuthi hayi usiyabanda lo muntu. Sefana kubizwe abamakhaza bazomthatha. Kwase kuvela unina kamakoti wakithi uMazuma. Wayesethi hayi manobikele isizaba. Bafika mama ngopasi 4 kuya 5. Ubaba wengashishi. Kodwa ukhuluma naye akhulume ngesidinga. Uthi umtata wezwa
ujina baba mxoxela makoti ufile wathi baba ubulawa yini asazi mntatane umakoti ufile usiyabanda xa sithi ngaphamba thatha imoto yamakhaza asize kuwe emlingani sizokubikela ukuthi ufile wathi oh nimbikelile ushembe eyami ingane iNazaretha eyiloma kukhona nosasele kufanele nikwenze ukuze umakoti aphaphame bathi hayi akukho bathi asithatha uNazaretha komfushanyana owawile ndwangu nje yayimoya ayina kuphela izibani ayina ingaqondi ndwangu kanti kunalo uNazaretha ekhaya obethu uyahamba ukhala kwashi ungatufake ubhozi yengo umuntu wase uthathe ibhaqe egxalabeni wasithatha isikhwama sakhe asiphathe esontweni sinamafutha uvaselina namanzi wasethi uma asama but hey angibiza ngegama ngibizwa ngalo baba kuphenge ngilisho ngiyosuke nikujwayele akekho uyongibiza ngalela gama ngibizwa ubaba kuphela ngani bathi sibanibani ngathi baba batasama bathi asuka umfowethu phela ingoduso yakhe wena hlala phansi asiluthi wona waphula umthetho lekawa kalo intombi yelo awukwazi ukukela lapha hlala lapha wabulela igama likaShem sesolivusa ke manje wamkhaka imfoto ntithela lapha ukuthi asihlala umfoto wathi khahla wakhala yini ekhalelayo aphuma ngotuzela noma sayidwembala sadlula enqobane esikoleni sangela kaZuma bala bembamba uthe ufika nje wethi ya kwezengana hawu umakoti wathi baba landana manzi bathi wafudumela wathi ngafudumela zolandeni balandanisile bayilanda walandani ethawu abakwazi kumthika umakoti abamthiki bamgeze yonke lento esemakhaleni lezi zenifake zona babukana abantu endlini wathi ngithi mgezeni bamgeza bamsula wathi ngisuleni yonke lento nikopolota iphume emakhaleni waseqoka lo mNazaretha wakhe onganakekile osengingqi uma umbethi nansuku ngathatha wami nami ngafaka egazini ngibuka abantu abasendlini ukuthi he ushembe uzothwana namhlanje waseba ngamadolo njengoba ngambani wama ngamadolo wakhe wasesondela umakoti wambuka wasebeka amafutha la ibhodlela wabeka amanzi la wasekhipha lamanzi nasijele emnyango bachitha amanzi ade esumakoti wathi yini enye la endlini sewumuthi yini umuthi la endlini uthandaza phezu komuthi wena yini umuthi la endlini wathi baba bathi abakaZuma kawukho wasethi akukho wathi baba wasethi baba wethu sezulwini sathi siyavuma wathi hayi saluka angithandazeli iNazaretha ngithandazeli iloma kufunakala nina balingani bami nibone ukuthi ushebe uNkulunkulu angathi nihlulekile ukhona safuna ukuzama bathi abakaZuma sihlulekile wasedani mashembe ndombona ngeke ashawulayini ngambonini yasithi indoda ezalayo yasigeze kushuna ezwayo
Ngiyabonga mphele walibona iflawa wasibona isihlahla esihle sasiqhakaza ukusikana ehloko njengehloko yakhe uma sifika lapha siyakhuluma umntwana sithela ngasafuna ukubuya sakhe bugwayi ifandana siyabheka futhi inkosi hawo yabasetha lapha ekhaya kupenywa mawubhema lapha ekhaya lokwayo kufica ngani kwethu embala kema sehambile umntwana wasembelebeleni bafika abantwana bazomcelethelela ngoba intuthu kakwayo wayifika ngani kwethu namanazana kanti asikaboni lutho yayila ngenkosi yasibiza bona kwamasho ithi akephuthumeni lifike lapha sisiyafika lapha sithi kade kufika abantwana basechibini bathi Masango akafikile ekhaya uNkulunkulu wecile uthi ke bathi bafike lapha uMasango kwalezayo uthwala ngithi akuhleli elibhala AK Shambe uzake nesibini ngayibonkosi sasa siphuma la sizingana embelebeleni khona ubaba Magwaza nokhumana wakhe khona ubaba uGumede usanda ngena uMadlovu lo hambe uMadlovu bemhlophe usanda ngena bakithi uthi inyanga ezulu ozani ngesonto bafana obuseni ilanda ithikithi nihambise ithikithi kaMasango ngoMasango ngifuna ngiyafika mezulwini nifike sefikile nivulele yena Masango ezulu ngoba uyingane lapha ekhaya Axolisa shoze angumshumali baba wakho afu baba wakho umshumali bantwana benkosi ebese kumenyezela zonke imali kumenyeza yonke indawo abasekubika abantu abazohlabelela ubika umvangeli ukhubisa ubika umgame ubika usibisi ubika umdluli abanye sohamba nabo sena bechibini sambisa ithikithi likaMasango lezomfaka ezulwini uNkulunkulu lesikhuluma ngaye amen sinehlabelo sami futhi umunye endlini yakho umphathi umgcobe uphinde umphathi umgcobe inkosi unyazi ngakayiqedi indawo ecibini khona ngifuna ukukhuluma ukuthi njoba lo lapha esihlalweni akekho umfana embambele lo uNkulunkulu mbamba Nazaretha izinto ozenzayo zenza uNkulunkulu ngisho lihamba eceleni uyabona ukuhamba umnikazi wezulu nomhlaba akuhamba umuntu ongena wasezulwini uNkulunkulu osasizalweni ngayibona inkosi singakhohlisile ukuthi ubambele futhi akafuthumezile athi sihlalo noma singalala nenkomo kumakholumu noma silala amagusha amakholumu sigezele kuwo kodwa konke sikwenza kuzophela uNkulunkulu othi azophela ngoba mdlethe mina uma wami wakha nokathule futhi nginayibonga nje bakumbhele ngisho zobusizwa bantwana benkosi ithikinya ngezulu nani ithikithi likaMasango ufika umfundisi uMathu wasechibini ithi nani ithikithi kaMasango wena mfundisi uyathi uma usufika echibini ebese la ithikithi elinikeza amaNazaretha ngoba wena kawuphathisiwe ngopawula lapha ekhaya same mama sahlangana into lapha basini okuseni isona izulu lathi lakhebeza lithi zase madoda seqonde echibini zithi silenkosi elifikile phezu kwethu sathi masiyongena echibini sadlova amajiya umshumayeli lona waseKarombe kulo uma siyadlula kuya siyongena sithi ahalisa amakhosikazi asechibini athi nangu Masango uhamba noShenge uyongena emafini ngayibona inkosi uthi ke uMathu umfundi wasechibini mase sengithanda zokuvuka babuza umkhumbulo Magwaza ebesina umfundi wasonyazi noma enganezona uba bengakanani kodwa ngosumkhumbule uthi uMagwaza mina unavela uthi asenzeni manazathi umthandazo ovuka uthi ke kumade lobela ekhaya uPlezele imthende uthi memeza umthandazo ovuka ukuze simkhaphe umuholo webandla
angene ezulwini ehamba nenkosi enkulu ushengunye inyanga yezulu uNazaretha. Ayikuthatha mntana. Lathi maze uthatha wakhala umfundisi uMathi la. Wathi nami ngifuna mhlangifana. Engcwaba uNazaretha. Ngoba kanti uyedwa into ophethe isikiya sezulu. Hathi kanti uyedwa besingazi thina. Besithi masithandaza sithi uNkulunkulu osechibini, uNkulunkulu wamasango, uNkulunkulu wamaSt John's. Wakhala wonke umuntu echibini. Noma ubani wathi ngihamba manje ngikuhleli. Wathi ngiyoyinikeza ebuhleli. Oh, wasefika nohlelo lo. Lo lapho wasefika na. Sababona bafika na. Esimhlaba sithukile manje. Wayikhona umhlaba bani. Ungakho umphakathi sasina. Bakhona umhlobo lapho, bakhona umjabo lapho. Asinabo mfana. Asebenzile baba lapha. Baba ngwakho. Sathi masikada babongena ecibini. Wathi uMathi uNazaretha ngizonilandela ngenhliziyo. Ngoba ngikhulu ekhaya ngeke ngisuke la ekhaya. Wathi uMathi ehamba lapho ngasefona. Yamthatha umuntu washona. Basela sebengcwabile. Yathi inyanga ezihambana bafana. Nifuna phenduke phewe thuna lakhe nje. Maniphenduke phewe thuna lakhe uzawungena ezulwini. Sahamba sakhwelethile, saphetha phenduka, bashaya ihlombe zethuneni. Bathi bambonile usengena ezulwini inkosi kuseliswe. Bengibuka lesizwe ngiyadabuka. Ngoba yindanga sasibizwa ngesiteji sodaka. Wena lapho ngaluzile. Epulpiti ePlangwe. Athi nasi isiteji samsodaka. Namhla isikhona. Bese ngaphela uNazaretha icala. Ngoba wasisho wathi sidaka. Bathi isiteji sakhe sodaka. Lo nkulunkulu esihlangane ngaye uNazaretha wenza ukukhulwa kwabantu. Lo liphiyano lushaya ngizwile ubaba umculo ekhuluma ngalo. Wamema kwamuhle brass band. Wamuhle brass band yona Afrika lekhaya. Base bamalana abantu. Base beyifafatha lento. Wasethi bidisa. Wathi inkosi yesimaka isibhamu bakho. Usho yena asho besethi ngiyabimba madoda ngiyabimba usho uNkulunkulu waleli bandla wena inyanga yezulu wesibhidisa la kuqala uphiyale singalwazi yini ekhala esontweni ongathi ngophatha into esonto ekukholeni ukhisha uzofa kodwa inyanga yezulu yathi ngizolibumba leli bandla bangababaleki abantu ngoba abantu abasha bayithanda into ezimnandi Jobala bagcwele bengaka lethe lo liphiyana uNazaretha elwafa enyazulu lethe lo uNkulunkulu phambi kwethu nyanga yezulu yiyo le phambi kwethu uthi baba mkhulu vusa umoya endlini yami bese hola abantu bakho akhodwa endlini yomunye umuntu ozohola thina uthi endlini yami ahola abantu bakho ngoba le indoda endala yakithi Ngizokhuluma lendaba bese ngihlala phansi. Ithi le ndoda ayifika amakhosi ngithe esikoleni. Ithi inkosi baba mkhulu ehleli phansi kwesihlahla somqokolo. Ithi yaseyibiza izinyanga ezizulu. Niyazwa uNazaretha. Ithi yaseyibiza izinyanga ezizulu.
yathoza la fana kuthi baba mkhulu uthi wesizi inyanga zolifika uthi phambi kwakhe ithi wake sekubamba la emahlombe wathi sola namhlanje na imali yonke ezolo ngibeka bekuwe ngangqoqela indoda endala yakithi ithi yonke imali ezolo ngibeka kuwe uthi umuntu ofika kuwe hlushwa izulu beka kwakho imali wena iphinde kungene sithi lo uNkulunkulu onjalo wasakhela lo mzi awakhekanga kalula ithi inkosi yathi ngeke liphinde chithe igazi lomzi thina sayibona insizwa ilele amakhala ebheke ezantsi asifuna ukukhuluma ngaleyo ndaba usathane esevukile phakathi komuzi kaNkulunkulu sabona futhi imali afuna ukuchitheka inyanga zelivikela mina ngayibona insizwa umhla ka3 angazolo ba umhla 3 ongikhumbuza wondebele sasiyongena khona umhla ka3 ngayibona insizwa lemhlanje kanti bakhokhuma yini bakhokhuma lisemhlane ngaka kanti emhlane wabo bamakhulu kangaka kanti bafaka izinto la ngemuva esithi inyanga yini leyo inyanga ezuleni ezehlabayo kanti yini leyo sasiyongena ikade hlabelela umhlaba wonke ivula amasango akho phakathi singene sidumise kanye nabo kanti yini leyo kanti ibhamvu eqhoshela phela basebedutshuliwe abantu sekwazi uma usona mayongena lapho ufike nawe uzimisele zasehambile insizwa zathula emhlabeni zalala zabheka amakhanda ezantsi yathi yezulini le yaniphetheyo kanti insizwa ihlombile sithi futhi kwakuyogujwa ngalolu suku ngophela amaNazaretha onke alandela inyanga izulu wonke manje siyaphuma nenyanga izulu ephakeme yathi mephuma ithi bonke abalandela naba yakhomba enhla khona badumala lapha abantu bahlubuka ngosuku bathi awukani yasivimba kathi kanti asengiyibuza kanti bona bafuna kuyokwenziwa lapho kanti yasivimba asingeni sibaqede kanti inyanga izolivimbela le bandla bahlala likhona nje basekhona namhlanje sihlelo kwesihlanu phambi kwalo angazi ngabe simaphi ube inyanga izolo ayivikela ngiyabonga amaNazaretha iguqela ukuthi nje loluphela lokukhaya nayi inyanga izolo yamema ikwamuhle brass band iqala ukufika la siqala ukuzwa into ekhalayo esontweni eyimi la isihlabisa inkosi esimakade ithi masithi ithi ngezandla inkosi inyanga izulu ngale kwakumculi nje isimangaliso eyinezwe lemtshingo ithi ngezandla ithi masithi ithi madoda yapimba kusho ukupimba ngala kuthina madoda ngiyasola ngoba engasho ngomama ithi madoda yapimba yayishola ikhomba ithi yapimba sathi nenhlanhla ngabe engasikhonye ngakhomi kakhulu ngabantombele yakhumbula ekhoma ngala kuthina madoda yapimba ya sathi ngiyepimbele esontweni mana sithi sikade ubimba sakhuzwa kakhulu kose kusenizwile apha Omhlaba wazama amazulu Yeah.
Town. Ngiyabonga Nkosi ukuthola leli thuba lokuthi ngisukume ngiyaqala ba ngifakaze ngongazinde inkosi esayibona kuleli pulpit lakho ngothayela lilapha linamapholi akhiwe ngeyibonda lapendwa lamhlophe laseliba noblue. Nkosi yasezulwini ufishane ngikusukumelayo. Ngikhumbula Nkosi isikhathi esabanzima kuleli bandla. Ngamhla umhlangano wokuqala wophezulu kwentaba eNhlangakazi. Lapho khona amagazi abazali bethu asala khona. Nomama bethu lapho basala khona. Yakhumbula Nkosi amakhosazana ephunyelwa ngomlilo kushiya indlu yawo phezulu kwentaba engcwele. Ngoba sele thina sikhona izulu ngelakho shembo ingcwele. Noma bebone kangakanani emhlabeni kodwa Nkosi bathethelele ngoba bakulwela kuba bangene ezulwini lakho. Sibona inkosi eyisimangaliso enomusa ehlekayo ngendlela eyisimangaliso. Ekhuthele ngendlela eyisimangaliso. Bakhuluma ke ngendaba obaba yanazi lezi imfijoli eyishawayo upiano khala lapha lalishawa uprofessor uKene Mthethwa wawutisha wami eNatali University sabizwa kanjalo. Inkosi nyanga yezulu yamlanda esikoleni ukuthi izomshayela lo piano. Yayithike malishaya bathi awu baba abadala noma bethu bathi asiyazi lento. Ilmise isho ikhuze iphinde ibhidise njengothisha. Zikhothi ezinhle zenkosi mangithi kwakuyinkosi eyinomsa zokhuluma indaba mhlawumbe beyinye yayo kodwa futhi ngaphezulu komsa inesibindi. Yakhumbula futhi ngangikhona iqala ukuyakabheka bezabo ubheka bazakuqala. Uma siphuma lapha ebuhleni bamaNazaretha ubheka babheka bezayo ithi inkosi inyanga yezulu ngizawungena namhlanje Phakamile. Zase siviva lezanga lePhakamile zathi soka sport ungena yini. Sehla lapha umuntu wayithi ufuna ukubona into ezokwenzeka. Yathi mayehla imoto yayo ibheke ezantsi bayitshela ukuthi izodlula ibisiya ngene esangweni elikhulu. Wangabe sangena esangweni elikhulu. Wayesejika wayesengena la ngapha esandleni lelakithi wasengena esandleni sakithi. Mangena esangweni noma esandleni sakithi ngapha. Awulensizwa sayiviva kulitsizwa njengoba ubaba umfundisi Johnson qeda ngisho. Awulensizwa eyifake isibhingi ngiyakhumbula sasifushane isibophe ngebhandi sikamfunile la eswini. Ephethe isikhwili. Iphambi kwenkosi ihamba ngaphambi kwenkosi phambi kwemoto inkosi. Yakiyaninsizwa esichapa phone yarola phambi kwenkosi yarola phambi kwenkosi. Yayisehlisa ibindi kancane inkosi.
Yayisiqhubha umshumayeli wayeseduze wayezabona. Yayisiyamoto wayesithi wenzani loya? Wangazi umshumayeli wephendula thini ngoba ubuka enamile ejabule kakhulu. Ithi inkosi kusawugiya kwaleli bandla lokho. Lo uzohlubuka. Akuphela ngasikhathi sithe badlule eDalton sayidlula lensizwa seyihleli seyiqhubula ikali. Zikhonze ezinhle zenkosi yithi kwabe inkosi ayinomusa ngelinye ilanga oma abantu bambeshumayela ulesine bahlangana nenkosikazi emanzi mtoti eyalapha kamakhutha kwaThekwani isitophi nasi isikolo umkhumbi. Hawu makhosikazi ebusheni bami noma emncaneni bami yenzanga belenhlanhla ukuthi uNkulunkulu angibusise abantwana. Ushembe khona nengangisiza ngakho. Sentikela amakhosikazi anoNkulunkulu azi ukuthi anendaba enkulu elapha ebusheni. Ayisesisoye emhlanganweni masibanibane ungahamba nathi uyobika usizi lakho enkosini inyanga yizulu. Ngiyakhumbula lo nkosikazi emenya oma bami sifika lapha ekhaya. Masifika lapha ekhaya sekunikelwa kwakujwayeleke ukuthi kube khona olayini ababili. Kube khona olayini lapho bekhona olayini inkosi bisihamba phakathi nolayini. Wayesenqamula phakathi nolayini. Wabanikeza abantu bese fika kulo nkosikazi wasefaka umnikelo wakhe wayese ethi baba ngizocela ukuba ungiphe umntwana. Yayisembheka inkosi inyanga yezulu. Yayisembuza ukuthi uneminyaka emingaki. Wayesethi lo mama ngina 60 years. 60. Yahleka inkosi yazabambelela eDandi. Hleka lo mama. Yamhleka lo mama. Ithi isuka yasemshiya isihamba eqhubeka. Yanikelisa yajika lapha yabuya eza kuyena yathi utheni nkosikazi? Uthi lo mama bengithe ngicela ungiphe umntwana nami. Yaphinde inkosi yamukha ngensini. Wajabha lo mama kakhulu. Yayisithi inkosi, hawu ilanga selishonile. Itshela lo mama, hawu ilanga selishonile. Sengibuza koma wami-ke ukuthi ubayichaza ukuthini baba manje ilanga lishonile. Bathi uma hayi engasayi ngasebushini ngoba wayesekhulile. Ithi inkosi kuye emva komhleka nokwenza konke lokhu ijoke kuye. Ithi ngizokupha umntwana yedwa kuphela. Inkosi kubusise. Wayesehamba. Wahamba lo mama ithemba lingekho. Ngoba ebone inkosi ngendlela enze ngayo kuye. Kodwa lamakhosikazi evangeli ayiduduza lenkosikazi ukuthi okushoshe bakuguquki kusokuyikho. Kuzokwenzeka. Wayesehlala ke lo mama ekhaya sebebuyile lapha emhlanganweni sewuphela umhlanga July. Kwaphela isikhathi uthengela ngalimbe wayesefika ekhaya kithi. Lo nkosikazi. Uma ifika ezobona nomama uthi uzothi umama bengaphilile kakhulu. Ingazizwa kahle. Ngase ngithi ake ngihambe ngiyobona udokotela. Thele nkosikazi ngabile ngawubona udokotela ithi lo daba ngizokutshela nacela ngitshela umuntu. Alube imfihlo yakho. Ngoba nami imfihlo yami akazikutshela umuntu.
Ayilo mama wasifuna ukwazi kakhulu ke manje ukuthi kanti indle imfihlo kangaka. Uthi ngangifika udokotela ngihlola, ngibheke ngihlola. Njengoba ngingaphilile. Ungitshela ukuthi inyanga intathu ngikhulelwe. Ikhuluma indaba yalo nkulunkulu esesikhumbuzweni sakhe esibuthele kuye. Wase kuphela isikhathi esifanele. Wafika isikhathi ukuthi ayobeletha lo mama uhamba obeletha lapha ePrince Mshini esibhedlela Plaza. Uma ebeletha wafika wathola umntwana womfana ibongwe inkosi enkulu yasekhaya. Baba munye kuphela iloko enami ngithi kulesikhumbuzo senkosi enkulu angilobe namela negama kuso ngemisebenzi emihle yenyanga yezulu ayenzela thina sibonge enyangeni yezulu kusikhulisa sifike kulesi sigaba esikuso yiyo ebucaneni bethu isivikela iningi kakhulu imisebenzi engakhuluma ngayo ngenxa yesikhathi inkosi ibusise enexuleyo. Ma inkethe inkosi enkulu nyazi ngezulu. Kusenda Bethlehem. Lapha yazi ngezulu uNkulunkulu angempela abanye bengabokudlala. Sisethubeni esiphiwe lona. Besilindeleke ukuthi ngiqhubeke ingane. Sengiqhubekile ingane. Ngiyethemba noNdebele uzokwenela manje. Ngabaningi abantu abakhulumile abangaze bakhuluma. Sikhuluma ke lapha ngoNkulunkulu woNkulunkulu. Yabona abaphunyanya ngayizulu kukhulunywa ngoNkulunkulu ophethe konke uNkulunkulu. Waphelele ibandla lingasekho. Njengoba ekhuluma nabafowethu kumnandi kabi ukukhulunywa kwendaba uyazi. Ngoba iswalane nesegazi kumnandi kabi ukukhuluma indaba eneyofakazi. Ithi ngelinye ilanga lomthathu wendaba lapha ePlaza imeya namakhansela kumile ithi niziphukuphuku nonke niziphusha. Ithi baba wandisa konke ayimanizo wahlangana manje njengoba khona into ehlangana njengoba okusengithukile emaphinde ukuthi ngithu niziphukuphuku. Ankhulume yodwa indaba eyameza nami ngabadonga phambi kukaNkulunkulu. Yena uNkulunkulu wangehlula. Wangcoba ngohliki. Ngiphikile ukugcotha ngo73 enkosini ilanga lamalanga lathi kudakiwe lokho. Dakiwe ngamamba. Phikisana nobani? Wawela ngoLwesihlanu, elilalele kahle le. ngoLwesihlanu ngiza kuJuly. Ngisuke emsebenzini eNice ngaphesheya kwaseJimisteni. Ngwela la ngizonqamula station testament. Mangiqhamuka la ngibabodwe yakhala. Uhlezi emabhejini yakhala. Njengekholwa. Mhlambe sebemkhuduzile ufuna ngiyebele. Bese ngiyabuya. Mama. Kwenzenjani mama ukhalelana? Uthi cha ngibuye ePitoli. Ababuye ePitoli mama efike eJimisteni bayakhala. Pho wena ukhalelana. Bengiyobona umyeni wami ePitoli. Umbona ukuthini? Kuthiwa ngise ngizombona okugcina. Ngiyovalelisa kuye umyeni wami uDlamini. Ubonisa ukuba kwenzenjani? ngoLwesithathu. Njengoba kungoLwesihlanu namhlanje. ngoLwesithathu ngo10 o'clock uDlamini yabona umuntu. Babesalunywa abantu. Mina ngiyayazi njalo. Wema, uke waya kulo muntu oyena ngumabati. Uthi ngibuye eSwazini, ngibuye eMozambique, ngibuye yonke indawo. Uthi leyo mama uyabheda wena ma. Woza. Suma sami. Uyazi mina ngiyakulo muntu kusasa ngizobe ngikulo muntu oyena ngumabati. Hambe uyoyikhalela nawe mhlawumbe
Monke ehlupekile umukela noma yini. Noma abashite bashiwa uyayidla icala likuwa wena ukuthi akayidli lento obayidlile. Noma kade amangcono uzowasha noma uthona azomsiza. Ngamsazothenga eJerusalem. Bamfike eJerusalem, ngamthatha ngamfaka emateksini ayenatala Spring. Ngacela udriver, ngathi driver ungehlisele lo mama e560 eSkhosana. 560 zoma ngapho wena 560 zobinga phesheya uzothi akawele angene kuya Moses. Nomsozongena kuwo mama ubhaliwe 560 ukwajiyani sibo. Ufika uhlale khona uthi kusho ukuthi uthunywe yimi. Ngizofika mina ngo8. Ngizokunikeza isihlalo sami ebengizohlala kuso mina ngizoma ngenyawo ebhasini. Ngibusa kulo muntu okuyena nqoma abantu. Okubela mama ngangena eJerusalem ngathenga lokho engikuthengayo ngaphuma ngahamba ngo8 ngamfikela mama sebemnikeza ilitiye kwajani kwamnikeza yonke into base ngiyambhala. Yasiyafika ibhasi. Base siyangena sonke ebhasini. Mase ngibambe inyawo ngelokho ngihamba ngiyale ngihlabelela ebhasini. Ngangisakwazi ukuhlabelela. Hayi manje cha ngisakwazi ukuhlabelela. Safika la. Inyanga yezulu laphile leli bani. Yabona izenzo inyanga yezulu la eyangibona uNkulunkulu ayengazenza. Masifika la kwangakabikwa. Bayazi abadala haya maketha kusa. Labadala bayazi ade kungabikwa la ekhaya ngeSabatha. NgeSabatha kuhlambuluka kwehlambulo ukungena la ekhaya. Bese kuthi ke ngakusasa emva kwenkonzo ka9 ulethe usizi lakho ke manje lonke ndokwemukela izisho nokuthi untandela ithi yabona namhlanje into zokuphilisa ikukhumbulisa umuntu ebangilethe eKhameni engambamba kahlozana naye kwaphi ibhasi eBoliva base bemthatha bemetha ngibathatha lo muntu umsekwabo ngase ngihamba ngiyodlala Ujali. Uthi baba Jali. Tshela lo mfana, wena mfana ungaphindi ubambe ulayini mawusakini. Uthi no. Wangaphilile kahle. Mina ngaqala ukuphila kahle. Othimweni. Mina ngaqala ukuphila kahle nje othimweni. Qiniso phela phela. Ngangazi noma beyasa. Lamali yashona. Yangisemnyango lapha endlini. Sona semvumile kuba umshumayeli yangise emnyango lapha endlini yathi mfana wami mawucabanga wena kuleli uhlala nobani kodwa oyonkosi wathi yabona mfana wami indoda ingene endlini kaShembe kodwa wena uzongena ingakho Frank weluleka yonke into la endlini uzoyithathela manguthi into la endlini uzongena uyithatha la endlini mfana wami ngihlala nobaba uyaphila ulife Lẹ́yìn tí wọ́n ń tẹ̀lé ní kó o ṣe kúlẹ̀ ṣe fún mi, ilé mọ̀lẹ́mọ̀lá, ní apílẹ̀ ní láì. Wọ́n kọ́ pé wọ́n náà wọ́n sọ fún ẹ̀dá lẹ́yìn ló láti ta ló láti sàpẹ́ ló láti dábò ló láti sílá. Iye tí wọ́n ń gẹ́ ẹ́ ní à. O bá mi hẹ́ ǹdẹ̀ lẹ́mú sọ́sọ́ àbúrò ti bá a bá. Wọ́n ń sèlú ló ti pọ̀ ọ̀nà àbára ti bá pọ̀ ọ̀nà ẹ̀wẹ̀ ní àbábọ̀ ọ̀nà. Wọ́n kọ́ ǹdẹ̀ náà kò ní dẹ̀ lùsọ̀ ọ̀fà. Wọ́n kọ́ ǹdẹ̀ náà kò ní dẹ̀ lùsọ̀ ọ̀fà fífitọ́ mi sẹ́fẹ̀ Right. Fika nalendota. Mhlawumbe ngiyibeke iqede. Yabo makhombothi. Ngiyabuya kusazo eJamini yolanda bazombili lezo. Ifikile ukuthi yarobha leka makhombothi. Umakhombothi uthe ngomsababa. Mangeke ukuhlambula kwababa. Ngithi ngibele emuva makhombothi ngikwanga esohlaba kabi. Ngeke was Ngena la mlayi. Sekuqaba eceleni. Hawujani, awubona mfana, isiphutha salo mfana. Bekuguqule lapha manje. Ngithe ungaphindi ubambe ulayini ozakini kuphela ukhulu. Baba, angikho kulayini. Nayi indoda engibambe ngilethe kulayini le. Sukuma la leyo ndoda ilethe la. Sukuma makhombothi sesifike. Afika makhombothi akiphelele iphepha lasebheke yabona. Igcwele uzuka bodwa. Esangene ngisabheke incane eplastic. Ayithathe baba le mali umakhombothi. Ayithele khona letafula. uNkulunkulu
uxhumane nomuntu uthi lo muntu awumnaki wena nabantu bakho kuphela athi wena mayekisi mina ngibona baba abantu izweni ngayawunaki mina nabantu bakho athi cha khuluma ikhuluma athathe usuku ababili baba bafake ngaphela thina baqonda lento akho nithi ngithi ukwenza ba baphela lento usuku maye bathatha ngababili wabathatha baze baphela basala ababili phansi wasethwala izandla ekhanda ngokombothi wathi usuka emzimbeni wonke yokubeza wathi baba ayikho ingilozi ephilisa abantu namhlanje yisabatha wokuya kusasa uphathe amafutha akusebenze ngokwamafutha ade onginika khona kusebenza uthi la baba mana baba ngokombothi uhlupha selini waphela hoyi ngokombothi lutho phela waphela uthi ngeke ngibone liphethe ekhulu kabi funeka ungene emazini ngokombothi ngathi ushona phansi ngibone udlula namanzi ushona ezantsi amkholwa mina hey kodwa ndiyabakholwa ibekekile leyo nto leyo anginawo kodwa umnazaretha uzonikwa yini ngakho ekuseni yathi siwathi mthabeleka uyafuna ukuphila nomzamo wathi yebo wathi lalela yonke lento eshoyo nomfana uyenze njengoba idala noma kanjani uzophila ngakho ekuseni ngathekela umakombothi umnazaretha ngamnika ngathatha umfundisi Mabasa kuyena wayebhabhadisa ngalelo langa umfundisi Mabasa ngihambelana nawo ngiyeka khona lapho ngibona izolo isikhathi angimele wekadlamini fikela mama uzokhipha uthi ubhobho kuphela ukuhlambuluke kungena kuyamusa ungayinaki yonke imnikelo besiyinikela thina singabakhona siyayazi wena uzokhipha uthi ubhobho ukuhlambuluke kungena kulo musa uma unenhlanhla ngizobe ngikhona ngibukho esandleni sakhe sokudla kodwa-ke uma ngingekho ngizobe ngihlezi eduze kwakhe ngenzela abantu bami engisanabo ukubelekelela hayi bese ngifika bese awusufikile khona khipha itafula nesihlalo ngiyokubeka phandle nguqa angene lo mama ethi lo mama wayo number 4 ishintshi ibe nolaka wena khuluma athi aqala ibisibiyeke lisikomunye wena khuluma uthela ukulwami wenzekani manje thema ifika wathi indoda yezeni indoda sipusha yawabe sekhuluma nalo emshiya kanjalo wabuye wasekwathi indoda wathi yezeni thiwe munye wasebambele ndalo wama wathi thiwe munye nini ngolesithathu ngasikhathi isini ngo-10 okwenza ufike ngelast minute yini ngangena phakathi kwaShembe nomfazi ngaphansi kwale zombili wathi Shembe uqale kuzwa ngoShembe ngolesihlanu ufika nawe ufika nawe yebo so angithale lapha wathi Shembe hleze ngiyibona ngikwazi ukukhalela manje lapha wathi hamhlale lapha wahlala noShembe naye la akuseyuyena ebenginaye ufika umfazi sengomunye ngiyambona nami akuseyubi uyashesha lo kwaphela 5 minutes wathi hey woza indaba iphela la etafuleni woza wafika wangena mama etafuleni wagoqa wathi sipusha useyamakhosi tholika utolekele lo mama ulesikhathi namhlanje mama yisoda ufike ngebhasi yasegolweni waseScott yebo baba uzogibela ibhasi yaseScott hambe sasa ngesikhathi usombuluko izofika ibhasi yasegolweni kubeke lapha ulale ngomsombuluko ungenzi lutho hlale nje pheka ukudla udle kuphela ngolwesibili ekuseni uvuke ngolwesibili ushanele igceke lonke ushanele indlu ngaphakathi nangaphandle ushanele umzwa konke kube clean nento imsiza kuphela umuntu nangabe kama umfazi womuntu kuthiwa bayinquma nini indoda ngolwesithathu ngasikhathini ngo-10 uvuka-ke wena ekuseni ngolwesithathu ubhaka amakhekhe bese ubeka itiye eduze kweziko ubhaka amakhekhe ofisa ukuthi uma ulibambile ngapha leli khekhe ulibuka ngapha ubuka ikomishi ulidle maqede ububuka udlamini emehlweni bathe bonquma nini ngo-10 o'clock nini ngolwesithathu ngo-10 o'clock ngizofika naye mina kuniki ngithi mina ho nangabe kama umuntu mbazi wathi wena wangenze njani wathi walibona enkanda wathi ye mina ngayibona
isibhuku kuyakuhleka le ndoda. Ngasuku ngalishika futhi. Ngabona lo mfazi ngabiza abafundwa. Bashumayelelelana. Ngambona lo mfazi, "Hey mama, yena uyakhuluma kodwa ke lokho akhuluma nomntwana mama kubo." Awoma. Manje lahlithwa imithemba nomntwana uthemba kumasho. Enami ngethukile kodwa ngibona ukuthi phela okwesikhathi amabhuku. Okwesikhathi amabhuku awodwa draft. Baba kudala umfazi usela isekuthanga. Wemfana, ususebenza kulo mfazi, cha usebenza kuwe kusemkhosi, ngiyabuya. Ngibuya kodwa inhliziyo yami ibuhlungana. Ngifike ngimehlisa inkosikazi esikhole, ngimbuke. Shebo udlalela ngane yabantu. Ngibheka ngala. Hambe ngegoli. Iphume, wawuphuma uJulayi emzimoya. Mawuphuma uJulayi, qala uphuma emzimoya. Uphuma emzimoya. Bese ngifike emzimoya. Phela ngikhiphe itafula ngiloye phandle ngikhiphe kodwa ngiloye phandle. Sinikelise. Masinikelisa babe sathwala labo obheseni. Baqedwe inyama izulu labo nezindisha beyithwala emsinga. Enkulu ezibomvu. Lasipende sababomvu. Ngibiza inkosikazi ngithi, "Awulethele ingubo." Ngilethele ingubo lapho ekubisibomvu kakhulu. Baba ngicela ukugqoka nayo ingubo nakho uNazaretha lona usubomvu kakhulu. Athi wama ubabelethana. Wathi awufana ezulwini sihlobo esiphelele uzogqoka mase sibuye kwesibili. Nami ngiyangibona njalo. Ngangibona nami imkhono yonke isibomvu. Sihlobo lezi zomama kaMdluli. Hayi. Cha. Uma sikwehlela phansi, umfazi ngiyamazi uDlamini engingamazi. Bese ngibona indoda iqhamuka nonkosikazi. Ngithi into ziyafana. Yile mfazi wayelokhu zindoda lo. Afika athi, "Nkosi yamabosi ngizobonga. Umngane wafika kuwe baba wangikhipha ejele wangithwala ngemoto yakho wazongibeka ekhaya." Ngithi mina ngicela nihlale lapha ngaphandle ningilinde. Ngifuna ningitshele kahle hambe kanjani kwezingeni. Uwe ngempela ithi ndoda yimini impela. Ufikile ushebo ngithatha ngemoto yakhe wazongibeka ekhaya. Wafika ebusuku uqala wahlanganisa abelungu nazi incwadi nje amaqini. Ushebo njani? Ngiyamaza kangimazi. Ngabuya mase bazongibekela uthi nkosikazi ngathi ngiyahlala. Kwaba khona into engicinizayo ethi uthe ushebe uboshanele igceke. Ugenzile ngaphandle nangaphakathi. Uthi ngasukuma ngakwenza lokho kunganakile. Uthi ngaphuka ngolithatha ngawabhaka amakhekhe kufika umoya ebusuku. Uthi ngema ngeke wabhaka amakhekhe. Base kufika uthi bekunomoya omkhulu ebusuku mhlawumbe ungeniside izibe ngeke umgwaqo udlula la esangweni. Ushebo ufuna ukuthi afike indoda usaze sesangweni ngoba manje yaphuma nazi izibi ngethwe umoya ahlabele lezi zibi. Uma ephuma nazo esangweni 5 to 10. Imoto phambi kwakhe. Uyayizwa ukuthi imoto emayo. Kodwa ayiboni. Siyavuleka sivana. Uyambona uDlamini ephuma ebambe ijazi ngekibhanti ngentaba. Uyiqamele pho. UDlamini ngebe. Uyambona ephusha isivalo sivaleka. Imoto yasezulwini asimoto yasemhlabeni. Thendo nyama esu. Imoto yasezulwini. So ayibona isuku imoto. Hamba ngiyajabula uye ushebe ungiphile nazi incwadi ngiyabona ngicabanga ngazi ngabonga ngani kuyasabi sithembe siyabonga bafike emzimo yawe labo bantu. Amen. Uthi nkosikazi ngathi kamehlo ngamthola wayedwa uDlamini emotini ngayilanga kwathi Nkosi yami lo muntu ngamthola kangakanani kanti yasebenza. Inyama izulu le. Inyama izulu lo letini ngamenyama izulu. Yaho letini ngamenyama izulu. Lapha ezansi esisuka khona uma ingane yakhe ke yazala uxoshwa wena esontweni nakho konke nonke kuphume. Afike izalile ingane yakho ungasho nokho ayizala. Phithe nonke xoshwe nonke. Hayi afika sifuka benyama izulu yalakha nanti ibandla. Kwayele siliphathe kahle bakwethu. Simncenge. Siyacela Nkosi yamabosi yazizulu. Sisize. Shintsha nje
uphila uvese ushinde uphila ngoba inyama ongene kuyo babe sethembise kakhulu kabi yabona inyama ongene kuyo sethemba ukuhamba sonke sishiye le nyama nezingane zethu sethemba ukuhamba ngoba sihlangabeze imali sishiye le nyama nezingane zethu kodwa mina cha phasi kodwa ivumelwano engasakha kodwa ivumelwano engasakha le nyama yesu ngasakha sasayina phansi ngathi baba ngasakhiso madala ngathi baba mzukwana kufika mina ezulwini ngokuthatha siye esangweni ngathi uqinisile mfana wami uqinisile ngathi ngiyokuthatha siye esangweni siyovimba wonke umuntu oqhamuke emhlabeni egane umfazi oyedwa sokavimba bonke lawa elinyama eziqinisile mfana wami ngathi kuba umpopha ngadala lezingilozi eziwu-6 nomuntu oyedwa beyizophuma phi waze kusenebusweni naphi Siyabonga ufakaza uhle kamunandi esiphiwa befundisi lenkosi inkosi zibabusise. Sizobona inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu amashumi ayisishiyagalombili nanhlanu 185. Sizocela umvangeli Shangase wasesibukweni asola isihlabelelo inkosi ibusisa. Nkosi usipho bagcwele.
uyavala umhlangano